umjito uphelele khona umjito ofuna ukulala nawe okuthandayo yini leyo ibhadi noma nginesho fanele ngiyogeza phela mina kufanele kukhona into efanele ngiyenzile mina mhlawumbe noma yesiko noma yana ngeke vele insiko nje vele ngibuka mina ngibukela ukuthi ngilale ngibukela ukuthi ngithanda ayikho leyo nto sisoma ayikho nje lonto le ngiyayiqala nje nami ukuyizwa njengamanje ngiyayiqala and futhi angazi ukuthi ngeke ngiyayisona ukuthi ngifike kanjani lapho ngizokwenza lapho mfethu umjito ebengimthemba mfethu engikhonzile ngenzela yonke into manje uthanda mina hayi sicela Diphinde dibhodise into zakuthi ndinamkele kumjolo show igama lami uSixoxe Fika and I'll be your host. Ke kanti into zakuthi ungalibali siyafumaneka kuwo wonke ama social media platforms okanye usithumelele pha i-email yethu umjoloshow@gmail.com okanye usithumelele iWhatsApp nansi WhatsApp number ezansi. Into zakuthi ndandishilo ndathi nikhona nisezawuba khona. Namhlanje sivakatshele ngubhuti wethu naye uthe uzasixelela uzathi sixoxele ba yena umjolo umskeme kanjani. Umjolo Iscam bhuti wami kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Hayi khuleka. Ufikile usekhaya. Ubhuti wami ngubani wakuphi uqhamuka kuphi? Igama lami ngosibonela Oshe. Ngokuzalwa ngazalelwa eEastern Cape. Hayibo. Le komtram. Ngase amkhaya. Ndiyakwamkela mkhaya. Ndiyaqala ukuhlala nomkhaya kwesisihlalo sobukhosi. Ndiyakwamkela mkhaya mawu kodwa baskema nabase Eastern Cape ndiba sinesiphatho nje ngapha kwelicala. Hayi kahle mina siswami angiskenywanga mhlambe eThekwini or something yabo. Ngasho ngithi ngaskenywa umjida wami yabo. Umjida wakho okay. So ngabona ukuthi angeze kuwena. Umjida wami umjida wami uyayiphatha imali yabo. Umjida nje otrend onenhliziyo enhle yabo. So ngayo yonke indlela besithi mangabe sihamba yabo. Sipholile mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe umgqibelo asenze lutho yabo. Sivele singenqenje mfethu vele sihambe sekwindawo esingayazi mhlawumbe singabe siye Cape Town. Ngabe siye Jozi sifike nje sihlabela utshwala yabo no weekend yabona ke mangiphethe umjida wami mfethu yonke into bihlangana ngisho Queen sibathole nje ngendlela eright yonke into umjida wami bewenza uplan yabo manje kodwa mangithi ngiyambheka yabo mase ngiqala ukucabanga ngimbuka kahle umjida wami bengawathandi kahle amantombazana bengabathandi ncane bengawathandi kahle amantombazana ngoba ngisho noma bewenza yena uplan mina ngigcina sengithola kwesinye isikhathi yena bengamind ukuthi alale yedwa yabo mina ngilale noQueen yabo into ngisho kodwa uplan ubuza naye yabo yonke nje into ibiza naye umjida brand ngisho noma ngishoda yabo into ngishoyo kwesinye isikhathi mfethu bengeke ngithi mhlawumbe uthola ukuthi ngikhala ngefoni angithengele ifoni yabo kwesinye isikhathi mangikhala nje ngezithola ukuthi yabona ngithi ngihalela ukuya emakhaya yabo into ngishoyo anginikeza imali ngihambe ngikhaya yabo umjida brand yabo kodwa the makhamba yabo kwakhona la ngidideka khona yabo because ukhona into wakwayihlanganisa yabo bathi masambe seJozi yabo sasola le hotel futhi nakhona yabo masifika njengenjwayelo vele kwenzeka into egrand kwenzeka into eright abhook iroom yami yabo abhook neyakhe njengesiqhele njengento ejwayelekile sisibona indawo yabo into engishoyo ngakhumbula ngangiqala futhi ke nokuya eJozi ngalezo ikhathi lezo ufika ngikhombisa lo M10 omkhulu nokubonakala khona yabo into engishoyo yabo nje eyibo fethu kodwa ngalula songada kwangendlela engayiqondi ngiyasola ukuthi nidakwa niphi siseJozi yabo okay nisendlini okanye naniphumile no angithi sinokuphuzela la hlala khona bese siyabuya ke manje sizolala kwendlu esiqale sayiRoma esasayibooka understand ngishoyo so ngadaka ngendlela engingayiqondi yabo angikhumbuli futhi ukuthi ngafika kanjani endlini yabo mangifika endlini vele angazi ngafike ngalala but ngiyakhumbula ngaphaphama ebusuku yabo mangiphaphama ebusuku ngathi kunento enzakayo emzimbeni nami ukubona mophuzile ngiyabona ngiyaphaphama ngezwe umzimba uyangisinda yabo into ngisho ngiyezwa okay fine mangithi isandla emva kwami ngathi kunoQueen yabo into ngisho manje angikhumbula ukuthi ngifike kanjani la endlini yabo iyangixaka le nto le into ngisho hayibo lesandla yabona singithinta yabo into ngisho ngisisuse yabo hayi siphinde sibuye kubona lento ukuthi isandla isisuse siphinde sibuye yabo into ngisho mangithi ngiyasizwa lesandla siqinile lesandla abantu ngishoyo ngathi so out yabo hayibo ngithuke mfethu mangithi ngiyajika nje kancane i-out yami imawo i-out yakho ise bedini ebedini yami
mina ngiyayibuza ukuthi kanjani ngoba ubhukhile indlu yakhe and uLibet nama ngithi ngiyezwa futhi ukuthi kunento engithintayo la ngemuva yabona into engishoyo fethu unqunu lo mjida yabo lapho ke angibasanga sabuza ngangena kuya ngesibhakela saxabana ngamshaya kwathi uyala la unamandla ke salwa kodwa ngagcina ngiphumile endlini ngigcina lapho uthwami yabona futhi ziningi inkombe ekhombisayo ukuthi ikhonto ayifuna ukuyenza kimi yabo kodwa azange ngiphinde ngembone ngalolu langa ngize kuwe nje namhlanje sisiwami ngiyafisa ukuthi mhlambe ungixhumanise naye noma mhlambe kanjani ngibuza ukuthi lento wayenzelani. Hayi okay bhuti bamamele emakhaya hey kushubile ubhuti sizawuxhumana naye ngoku sizamfonela simbuza ukuthi wayefunani emva kwenye indoda enqono asambele thi simfonele simbona basemthula Ayabonga sefonini sawubona. Yeah bhuti unjani? Yebo sawubona sisi. Yeah uthetha noSixoshi from Umjolo Show uyakhumbula benike ndathetha nawe eqaleni? Yebo ngiyakhumbula sisi. Sinobhuti apha osihleli naye ubhuti Sibonele. Ubhuti Sibonelo kunezinto nje akanqwenela ukuzazi ne so ndizawumnika ithuba naye athi ukusummarize mhlambe unganolwazi yena uyamazi uSibonelo? Yebo ngiyamazi kakhulu sisi umngane wami omkhulu. Oh umngane wakho omkhulu. Yebo. Okay ke nanku ke uSibonelo kunento akafuna ukukubuza yona. Ndicela ukuthi umsummarizele nje kancinci ube so. Oh uhleli naye. Ewe ndihleli naye. Yebo. Ungachaza ke bhuti. Bafu kuhamba kanjani? Yebo ngiyaphila mngane wami ngaphila wena. Hayi bafu angikho right njengoba nje sahlukana ngingekho right bafu. Into yenza ukuthi ngikubize mfethu noma ngicela ukuthi bakufonele. Kunembuzo ela kimi engihlezi ngiyibuza yona ukuthi lento awuyenza ngenkathi sigcina webafu Yebo ngilalela. Lento awuyenza ngenkathi sigcina ukubonana wawuyenzelani? Bafo wena umngane wami omkhulu wena ngithi uyakwazi lokho. Bengazi kanjalo. Okay mina ngicela uyiqale eqaleni yonke le khona uzongi-understand ongangezwa kabi. Uyakhumbula siqala ukubonana kuqala? Ya. Okay sihlangana nge-Pick Club. Vele uyazi ukuthi mina ngumuntu othanda amantombazane. Angithi ukuqala kwami ungazi sasihleli siphuzela ngathenga utshwala kuthenga amantombazane yebo yonke le nto leyo. Kodwa inhloso yami kwangakona lokho ukuthi nje mina ngangifuna ukugcina idumbu yebo le nto leyo. Ngaso ngachaza nje. Ngikubona ngiyingenela nje. Mana mfethu uchazwa yimi. Yebo bafo izwa kabi ngicela yeah like wangichaza bafo like ngakuthanda yabo ngiyawuthanda amantombazane nawo kodwa wena ngingaye amantombazane manje uthanda mina ezin ngenhliziyo emhlophe nje sithandane nje ube umuntu wami musongijwayela kambe wena kahle ungijwayela kambe vela ngiyayisola ukuthi bengizelani la sesihambe ngiyayisola ima ngicela ukuchaza nanokuthi umuntu omthanda awumshayi last time nje into wayenza ayingiphathanga kahle kuba umunye umuntu bezokubophisa manje ukuthi ngiyimina ngiyakuthanda futhi ngisafuna ukugcina eduze ngizobe bengizamile nje yabo bengifisa nanokuthi singabonana nje noma because kade ngagcina songijwayela kambe mfethu uthanda mina uzongitshela ukuthi uyangithanda uyenza kanjani lo nto mfethu mina futhi ufuna mana ke lento ngakubhala asimnikeze ithuba kancinci athi ukuchaza kancinci buti ithini into yakho ngicela uqhubeke nje uchaze ndi understand ndifuna ukuva kahle uthanda amantombazane okanye uthanda amajito okanye ithini into yakho mina sesibengumuntu othanda amantombazane kahle istory sami sikanjalo kodwa ngathi mangiqala ngibona uSibonelo kwaba khona lokho nje ngangazi nasegazini ngashiwa igazi ngiya enjoy ukuxoxa naye yabo ngabona ukuthi okay ongcono angisondele ngizenze umngane naye futhi wa enjoy ukuhlala nami yabo
because ngakho nesangibona ukuthi mhlawumbe kuzoba lula ukuthi sihambe siye endlini mhlawumbe uzoyizwa kahle lento le masifika endlini shuthi sagejana wangishaya kodwa nalokho ayikuthi mhlawumbe waba yisitha sami mva ukuthi angishaye ngisamthanda ukuzimehlo ngiyamthanda nje inhliziyo yami yonke konje uthi waqala ukumthanda uqala ukuhlangana naye so ke ngokuyena since esitsho ukuthi yena akaziva ngalondlela leyo izawuthini ke ngokinto awukwazi ukuthi ujonge mhlambe awukwazi mhlambe ukuthi ujonge abantu umuntu ozokwazi ukuthi abe kule level okuyo kunzima sisi ngoba vele mina hayi ukuthi angijoli cha ngivela kodwa yena uhlezi semqondweni wami uyabo nje indlela engimthanda ngayo iyaxaka baba hello uyaqhawuka ngicinga ba i-network ayi kodwa ke ndiyathemba sowuvile ke inoba nawe uzatsho uxole ngoba sovile sekexelele kumjithu ukuthi umngani wakho sekeyaxelela ukuthi hayi unama ayikho sisifama into engizoyixola lana ucabanga ukwazi ukuthi umjita wakho wayifuna ukulala nawe ukwazi ukuthi wena ungumjita uphelele khona umjita ofuna ukulala nawe okuthandayo yini leyo ibhadi noma nginesho fanele ngiyogeza phela mina kufanele kukhona into efanele ngiyenzile mina mhlawumbe noma yesiko noma yana ngeke vele insizwa nje vele ngibuka mina ngibukela ukuthi ngilale ngibukela ukuthi ngithanda ayikho leyo nto sisoma ayikho nje lonto le ngiyayiqala nje nami ukuyizwa njengamanje ngiyayiqala futhi angazi ukuthi ngeke ngiyayisona ukuthi ngifike kanjani lapho ngizokwenza lapho mfethu umjini ebengimthemba mfethu engimkhonzile ngenzela yonke into manje uthanda mina hayi sicela uxole bhuti so uphinde siyilungise ngendlela siyabonga kodwa ngokufika kwakho kishow sizayilungisa yonke lento la sobona ukuthi siyilungisa kanjani bamameli emakhaya kushube kakhulu umjolo yi-scam lingalibali siyafumaneka kuwo wonke ama-social media platforms okanye nisithumelele pha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com okanye nisithumelele iWhatsApp nansi WhatsApp number ezantsi until next time thank you